أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الباطل كان زهوقا. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela amanga azonyamalala. Amanga angeke amelane neqiniso. Bafowethu, mina noma ningangizonda anginandaba, ngisaphinda futhi ngiqale lento ngazi ukuthi ngizothukwa, ngiqale lento ngazi ukuthi ngizosongelwa, ngiqale lento ngazi ukuthi ngizosatshiswa, ngoba akuqali ngami. Nezithunywa zikaMdali zeqiniso zathuka zasatshiswa zabiza ngawo wonke amagama. Kodwa ngeke bafowethu sihlale phezu kweqiniso silazi silibona. Nani nilibona, nenza ngamabomu, nenza ngathi aniliboni. Ngisakuphindela futhi. Uyabona iGalatia, amaJerikho, umuthi bawusebenzisa bume. Abanankinga, umoya ongcolile bawusebenzisa bume. Imimoya kaSathane bayisebenzisa bume, imimoya yeJehova bayisebenzisa bume. Ngoba vele amabandla obuyoni vele amabandla kaSathane. Kodwa bona abafihlile iGalatia namaJerikho. Amadimoni bawasebenzisa bume. Uzumuzwe ngisho uhlangana naye endleleni ebhodla into ongayazi ngoba lento kuye ngaphakathi uphila yona. Yabona? Laba benu ke labeni bathembe kakhulu abaholi benu. Saphinda futhi. Uthwala kanjani uyikholwa? Uthwala kanjani usindisiwe? Mazayoni, ake ngikhulume nani bafowethu, ngiqonde ngqo kini. Nganibona mina uma ngabe seniqala ngigqoka lempulampula zamaRoma zo Archbishop Tutu. Ngabona ukuthi hayi sekonakele. Kodwa bafowethu ababoni nodadewethu, laba enibaholayo nibahola ngamanga. Nibaholele bumnyameni, bona bengazi ngoba banithembile. Ake ngikhulume nani-ke mazayoni noma amaKristu. Nonke nina enilandela labo baholi benu abathwele. Angiphinde. Nonke nina maKristu. Nani nina maRoma, nani nina maNazaretha. Enilandela labo baholi benu abathwele. Bona bayazazi ukuthi basebenzela uSathane. Anginiphindele. Bona bayazazi sebeyinikele imphefumulo yabo ekusebenzeleni uSathane. Wena omlandelayo okungumholi wakho, okungumphathi wakho, okuyibishop lakho, okokuqala yonke lento abayiyo asiyithole eBhayibhelini. Asimtholi umbishop eBhayibhelini, asimtholi umdikoni eBhayibhelini, asimtholi bakithi. Umfundisi asimtholi eBhayibhelini, asutholi ukholole eBhayibhelini. Wena ke obalandelayo osababiza ngabaholi, osababiza ngabaphathi bakho. Ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi uyazi ukuthi yingani bengangichallenge, yingani bengavumi ukubhekana nami ngqo, yingani bengavumi ukukhuluma nami. Yingoba bayazi ukuthi ngikhuluma amaqiniso ngabo, nangokubola nangokungcola kwabo lokho abakwenzayo ngenxa yezithwalo zabo, nabo abazenzi. Bakontrolwa zithwalo zabo. Ngithi-ke wena uma wena amehlo wena ungawavuli, bona badla kamnandi emhlabeni, bahodivas. Badla kamnandi emhlabeni ngezimali zenu ezikolekwa yini, abazinikwa yini, badla kamnandi. Kodwa indlela bona abazonibonga ngayo ukuniholela esihogweni.
uma ngifunda iQuran ithi uyothi uyambuza senisesihogweni uthi kodwa baba wawungidukiselani ukuthembe kangaka athi Fuseka ungazongidakelwa wena yini le oyicomplainelayo ngoba sisha sonke nami ngiyasha nawe uyasha yini ke manje le oyicomplainayo ngangikubambe ngendluzula yini ngangikuphoqile yini ukuthi uze bandleni lami usuke ungidakelwa ke wena nami ngibheke ezami izono nawe awubheke ezakho ngangingakuphoqanga ngenkani nami ngangidukisiwe abadukisiwe nabo kuyobe sekubhlungu ke kuwe ukuthi wena awu-enjoyanga emhlabeni uloku uthatha imali uyinikeza yena egameni lokuthi uyamthemba ngoba uholela endleleni eqondile kanti yena uyazazi ukuthi usebenzela isihogo kanti yena uyazazi ukuthi usebenzela usathane kanti yena uyazazi ukuthi uyingceku kasathane sathi noma sikutshela wena awangafuni ukulalela kuyoba buhlungu ke bafowethu ngoba esihogweni akukho ukuphumula kukhona nje kuphela ukukhala nokugedla kwamazinyo umlilo yonke indawo ngiyakuphindela uphahla lakhona umlilo ubonda lakhona umlilo ifloor yakhona phansi umlilo umendlalo wakhona umlilo umbhede wakhona umlilo ingube zakhona umlilo isiphuzo sakhona umlilo ukudla kwakhona umlilo imigexo yakhona umlilo amabhengela akhona umlilo hey bafowethu ayikho into esihogweni engewona umlilo amanzi akhona okugeza ishawa yakhona umlilo bafowethu vulani ingqondo labaholi benu bayanilahlekisa bayanidukisa ngisaphinda angisho ukuthi thathani iIslam ngenkani kodwa ngeke sikufihle lokho ukuthi iIslam iyona yodwa inkolo yeqiniso ngininikile amavesi eBhayibhelini akhuluma ngobunye bukaMdali ngobunye bukaNkulunkulu ngininikile sekukuwe ukuthi wena uyaqhubeka nalomholi wakho ongcolile nalomholi wakho obolile usumazi ukuthi ungcolile ubolile ngoba umdala uyasho ukuthi ngizobaveza nizobabona ngezimpawu zabo umdala uqalile uyabaveza manje akuyena omuthoso yedwa bonke abaholi benu wanzi nje wabona lempula yamaRoma wazi ukuthi sekonakele kakhulu akusho ukuthi laba abangakayigqoki impula zamaRoma bona babolanga kodwa ngithi once wabona lempula yamaRoma efana neyo Archbishop Tutu seziyahluka manje khona ezilihlaza khona emhlophe khona yona le impela le elukuzana epurple yakhe impela uArchbishop Tutu once wabona leyo mpula leyo wazi ukuthi sekubole kakhulu wazi ukuthi sekungcole kakhulu nawe wena mlandeli wakhona you are a victim ngokumlandela kwakho wena uyakudonsa ukudonsela esihogweni lo mfundisi wakho loyo mphathi wakho uyintambo kaSathane nina enibambelele kuyo kancane uSathane uyanidonsa unidonsela esihogweni ngeke ke bafowethu amaqiniso siwafihle siwazi ngiyaphinda futhi ngithi mina as long as eAfrika kusenamaKristu kusenamanazaretha kusenamaRoma kusenamawashtower bangcona bayikhonzela amadlozi angifuni ukunitshela amanga ba wrong nabo kodwa bagulele ekhaya angiphinde bangcono abayikhonzela amadlozi ngoba ba wrong abahambi ngendlela straight kodwa bagulele ekhaya umuntu okhonza idlozi ngeke uzwe kuthiwa usebulele ngoba ekhuphula isithwalo sakhe usedlwengulile ngoba ekhuphula isithwalo sakhe umuntu okhonza idlozi angikhulumi ngezangoma nezinyanga ngikhuluma ngomuntu njengayona isangoma ongayona inyanga oyikhonzela nje idlozi ngoba izinyanga ziyabulala izangoma ziyabulala dala sizizwe igigaba zazo kodwa nje lona nje oyikhonzela nje idlozi lakhe bakwethu angeke kuzwe kuthiwa usedlongulile ngoba ekhuphula idlozi usebulele ngoba esekhuphula idlozi angeke kodwa nina maNazaretha maKristu maRoma mawashtower nisenkingeni enkulu ningathi sinixwayisanga thatha lento ayinabungozi uthi nje la ilaha illallah akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukaMdali wakho ngaphandle kukamenzi wakho ngaphandle kamvikeli wakho wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin umdali uzokudonsa mawususho njalo akukhiphe ebumnyameni akudonsele ekukhanyeni lo mphathi wakho lo omvikelayo
ngelinye ilanga yena uyobe ekuphika. Ngithukeni-ke nigcine la nithanda khona, kodwa iqiniso kohlala kuyiqiniso. Angibonge.